Siyabingelela egameni lika Jesu waseNazaretha. Kuwo wonke ama-viewers siyanibingelela. Ubaba Nqulunga abanonkosikazi wami. Umama Nqulunga. Mina-ke igama lami nguPhakamani wakwaNqulunga. Ulungile uMasithole wakwaNqulunga. Okwesipho sasezulwini. She is a prophet. Amen. uNkulunkulu ungabela isipho kwesobupostoli. Ngizocela nje ukuthi ke sivule ngomkhuleko then bese sizoqhubeka nesession. Baba egameni lika Jesu, uNkulunkulu ongcwele, Father, we invite you. Sizoqala Nkosi yezulu kule session ukuba umoya wakho Nkosi yezulu uthulule. Njengalokho uthembisile kuba ngekhathi ogcina uzothulula umoya wakho. Baba ngikhulekela wonke umuntu baba uzokhuluma naye ngalesi sikhathi. Ngizo-release amandla asezulwini, divine intervention yakho Nkosi empilweni zabo. Bathinte Nkosi wherever they are. Egameni lika Jesu waseNazaretha. Ngale message Nkosi yezulu ifike kubo, iphendule impilo zabo. uNkulunkulu wamandla babe fruitful in every area. Ngegama lika Jesu waseNazaretha. Amen. Amen. Bangcwele sithende nonkosikazi asithathele lethuba senze this session njengoba ke ngingaveza ngathi ke my wife is gifted as a prophet. uNkulunkulu umabele leso sipho and uyamsebenzisa kakhulu. Okusho ukuthi nje eminyakeni eminingi endlule uNkulunkulu ubelokho ekhuluma ngokwe gift ye prophecy, kodwa ke ma messages amaningi besiwandlulisa nje kubantu esiqondene nabo ngokukhonza, kodwa ke kufika lesikhathi ukuba ke expand izwi likaNkulunkulu lifinyelele kuwo wonke umuntu ofisa ukwazi more about uNkulunkulu. We hope ukuthi ke le message esizoyendlulisa namhlanje izonithasha ngendlela uNkulunkulu afuna inithashe ngayo, futhi ke iphendule impilo zabaningi. Ngiyabingelela Majova. Ngiyabingelela Apostle. Ngibingelele abalaleli wherever they are, in the mighty name of Jesus. Amen. Yeah. Kune message recent esike saxoxa ngayo la uNkulunkulu ke akuthathe khona wakutshengisa ukuthi ngizocela ukuthi ke undlulise nje the message uNkulunkulu ayikhulumile. Amen. Amen. So ngiyabonga ithuba engiliphiwa uNkulunkulu. Ngicela nje ukuthi ngishare. There was this other day whereby ke ngikhuleka ngiworshipa as singama prayer warriors, is. As I was worshiping ke uNkulunkulu uke wangithatha. In fact, ngike ngabona ke umbono uNkulunkulu engitshengisa this huge demon okahle kahle bekuyidemoni leli elesifazane. Leli demon leli belingazi ukuthi lilele endaweni eyisand, like lilikhulu. It was like a creature nje enkulu and linenwele ezinde nje ngendlela eyisimanga. So belilele, uma ngabe lilele libheke phezulu livula imlenze yalo. Ngalenkathi livula imlenze, I could see ukuthi liyasmile and esiphongweni salo there was some sort of like a stone or a red stone esiphongweni. So ngalenkathi ke eyicishe ifane njengama precious stones. Yes, like a precious stone kodwa nje like kunento ebovu esiphongweni. So and then ngase ngibona abantu besilisa ngalenkathi le demon livula imlenze. I saw abantu besilisa abaningi and labantu besilisa bebeshaya ulayini. So uma beshaya ulayini bengazi ukuthi bafishane, lona li giant lilele phansi. So ngalenkathi beshaya ulayini bengazi ukuthi bangena kule demon kwi vagina. But then ukungena kwabo it's like abanye bebengena forcefully, ngazi ukuthi kunalento ebahlwithayo, but bonke it was like bebeme willingly kulo line bemile, and they are not like zombies bemile beshaya ulayini. And la ngibone khona ke engazi ukuthi bayangena. So uma ngabe bengena to this thing like a vagina bengena, ngabona engazi ukuthi kuleli demon engazi ukuthi eswini sedemoni ba captured kule ndawo le engazi ukuthi kuyashisa, engazi ukuthi bayasha, but at the same time there is no way ukuthi bengaphuma.
So they were like captured and be frustrated ingekho indlela yokuphuma. So abantu besilisa labo uNkulunkulu ade ngitshengisa wona noma engivezela bona kule vision becapturisheke ngaphakathi kule demon lesifazane ebengazi ukuthi liyachazeka liyasmile, but then bona it's like they are not aware ukuthi bangena between the legs of like a demon, because it was a demon. Yes, bengazi ukuthi bangena kulelo demon. So uma bengena kule demon bangena ngaphakathi. Yes, bengazi ukuthi bangena, but ngaphakathi engazi ukuthi akusasi like ukuthi kunama organs omuntu ngaphakathi, sengazi ukuthi enye indawo futhi embi, engazi ukuthi bayasha khona laba captured, engazi ukuthi baboshiwe and there is no coming back. So ke uma ongcele nje did explain to me le vision le ukuthi kanjena abantu besilisa iningi they are being captured. Inhloso yale demon ukuthi ababe stuck kwilento le ye lust, in a way ukuthi uma ongcele ke u reveal ukuthi imshado eminingi iyaphela because lento is in the spirit. So the only way kuyinqoba kudingeka umthandazo, kudingeka ukuthi masifuna ukunqoba into eplanwa amademoni noma into enziwa amademoni i-prayer whereby need ukuthi ku-intercede for abantu besilisa who are being captured by this demon, ukuthi i-lust ayispreadeke in a way ukuthi uma ungcwele uze wangitshela nanokuthi ke as I saw this vision, okunye umuntu wesilisa noma esethu sefuna ukuyeka ukulala nabantu besifazane, iyo le cause ukuthi belale abantu besilisa nabantu besifazane abahlukahlukene, but kuba ngathi kuyashoda. Yes, ukuthi engathi bengenza, yes, engazi ukuthi bengenza even more lento le, like it's like nje akabi satisfied noma kuthiwa ushadile noma kuthiwa unentombi ezingakanani, but akufiki la ukuthi khona enough lento engathi engayenza ayenze like umuntu o captured lo bondage, some sort of like. Hey kusiyama bangcwele siyafisa ukuthi ke engathi wonke umuntu olalela this message, especially abantu besilisa, ingabathinta bese iyabashintsha. Bangcwele uNkulunkulu uxwayise kakhulu kuma scriptures from the Old Testament size sizofika kwi-New Testament ekhuluma nge-sexual immorality, ekhuluma nge-sexual sin nje ngokuphela ngokugoqoka sonke isono sokulalana bangcwele. Njengoba uNkulunkulu exwayisa kanjena kungenxa yokuba there are demons operator. There are demons afida nge-sexual sin. Yes. So bangcwele ngicela nje ukuthi ke sibheke incwadi yama-Romans. Angazi prophet ukuthi mhlawumbe angizange ukunqamule busuku kudlulise konke ubufisa ukudlulisa. Yes, bese ngidlulise konke according to the vision. Yes. So uma ubona labantu besilisa i-age kukhona abadala mhlawumbe. Yes, bekungazi ukuthi kukhona abancane abadala bayashiyashiyana. Even obonayo ukuthi teenager le, so ebuncaneni ba the spirit uyambamba ebuncaneni ba. Yes. So masibheka incwadi yama-Romans chapter 12 uverse 1 nje. Ukusha kucace njengoba umprofeti ebona leya muntu wesifazane elele lapha phansi. Actually i-goddess le ilento ebizwa ngama-goddess, ilento ebiza ngamadimoni aphethe amadimoni. Okusho ukuthi ke njengoba ebona labantu besiliswa behlwitheka, that is evil spirit osungene phakathi kwabo babeke elayinini. Amadimoni kunamadimoni operator aqala akhuluma imicabango kumuntu wesilisa then ambeke olayinini. Cabanga abantu besifazane, acabanga abantu benqunu, abuka amaphoni kumbeke elayinini, then up until azafike kuma actions la khona eseqala ke manje hambe lala. Lesikhathi umuntu wesilisa eselala usengena kulela demoni ngaphakathi through i-private party yayo. Manje njobe engena laphana it's a kind of a Hades yabantu aba-experience abese emhlabeni bengazi ukuthi bakuyi-Hades. Uthola ukuthi umuntu kungamane kwaphela umshado, kungaphela imali, kungaphela umsebenzi, abanye kungadingeka imoto ngendaba yezinto zocansi. Benzani sebeya operator in the spiritual realm, ba captive. Hallelujah. Baboshiwe lapha ya, baboshelwe kulesi sono, siphila phakathi kwabo, siba bakuyi-bondage. Azathi omunye yafisa ukuyeka lento but akakwazi. Yes. Almighty God. So lana kuma Romans chapter 12
Verse 1 uthi ke, and so, dear brothers and sisters, I plead with you to give your bodies to God because of all he has done for you. Let them be a living and holy sacrifice, the kind he will find acceptable. This is truly the way to worship him. Bangcwele, lana ke uPawuli noma umoya engcwele bangcwele usivula, spiritual eye ukuthi asinikezele imizimba yethu ibe ngumhlabelo ophilayo, uthi iyona ndlela yokudumisa uNkulunkulu. Hallelujah. So ke bangcwele, njengoba kuthiwa imizimba yethu, it is a kind of worship. Yes. Uyabona lana ithi ke, this is truly the way to worship him. Okusho ukuthi imizimba yethu kuyenzeka ibe an object of worship. Uyabo? So a worship to God. But now uma ngabe wena ungavumanga ukwenza intando kaNkulunkulu, akusho ukuthi umzimba wakho awusaworshiphi. Umzimba wakho uyaqhubeka uworshiphe noma ungasayenzanga intando kaNkulunkulu. That is why uprofeti uNkulunkulu emvezela abantu bengena lapha, they are worshiping the demon of sexual immorality, of sexual sin. Why? Because thina esithatha izinqumo zokukwenza ngemizimba yethu, it tends to be a worship of a God. Amen. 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 It tends to be a worship of a God. So now abantu besilisa abangcwele ngaphakathi kwi-body of Christ and even ngaphandle bangcwele, there are people ababantu besilisa abaworshipa this idol ye-private party yomuntu wesifazane. So this is a battle. Ephesians chapter 6. We're not fighting against. So lento nje be installed in your mind. Uthi awukhona ukuyiyeka. Kungenxa yama operations ama demon. Yes. Akuphushela lapha ya ukuthi hamba worshipa le yanto. Akusikhona ukuthi wena you crave for it. Akusikhona ukuthi wena uyayithanda. Akusikhona ukuthi ayikhona ukuyekeka. Kungenxa yokuthi amadimoni ayakuphusha. But lesikhathi uthatha i-decision yokuthi uzokwenza intando kaNkulunkulu, automatically izohamba iphele leya craving. Ngoba wena you have taken a decision yokuthi ufuna ukwenza umzimba wakho ukuba ube yithempeli likaNkulunkulu and worship only uNkulunkulu bangcwele. Lisho kanjalo izwi kaNkulunkulu lithi anazi into imizimba yenu iyithempeli likaNkulunkulu. Amen. Amen. Lapho umoya kaNkulunkulu uhlala khona. Bese ethi la kulokhuzana kuma Romans chapter 12. Athi inikeleni ukuba ibe ngcwele. So ke manje indlela esenza ngayo, that is why lapha kuthiwa siyinikele ukuthi ibe ngcwele imizimba yethu. Ngoba izinqumo esizithathayo zidetermine ukuthi muphi uNkulunkulu ozodunyiswa emzimbeni. So there are gods in the spiritual realm. Kwelika moya kukhona onkulunkulu. Labo onkulunkulu badunyiswe emizimbeni yethu. Uma ngabe thina sithatha inqumo zokwenza okubi, kukhona uNkulunkulu ozodunyiswa and you'll fall in the line waleyo uNkulunkulu loyo. So njengamanje uNkulunkulu uzivezela through a prophet, uNkulunkulu we-vagina noma uNkulunkulu we-sexual immorality. Bangcwele ngicela ukuthi siyibeke lento i-disclaimer nje ukuthi uma ngabe siveza le prophecy, it is the message nje eqhamuka kuNkulunkulu ekumele ukuthi ke ilungisa abantu bangcwele ekuthenini bahambe ngobungcwele nangokulunga phakathi kwabantu. Akusikhona ukuthi sizohlambalaza abantu besifazane. Amen. Umuntu wesifazane othanda abantu besilisa naye uworshipa the God yabantu besilisa. So it goes in that way, not ukuthi ke si attacka abantu besifazane. But bangcwele ngifisa nje ukuthi abantu besilisa babe aware ngoba thina sabantu besilisa siyawadlala lama games kanti ekugcineni asilimaza. Mangabe sizobheka bangcwele incwadi yama 2 Corinthians chapter 6 from verse 15. Don't you realize that your bodies are actual parts of Christ? Should a man take his body
which is part of Christ and join it to a prostitute? Never. Then again, basically, and don't you realize that if a man joins himself to a prostitute, he becomes one body with her? For the scriptures say, the two are united into one. Ukuhlangana komuntu ngokocansi bangcwele kupheleliswa kule njabulo yenyama. Siba join in the spirit. We share izinto in the spirit. So abantu besilisa bangcwele bashiya abafazi nezingane ezincane ezingabantu besilisa zeqa umnyalo wabazali zihambe zilala. Ukulala akuphelele ekulaleni kokuthi ulalile, but something is being transferred in the spirit from that person to you. So impilo yomuntu idetermineka lapho ukuthi umuntu ohlangana naye emoyeni umuntu onjani. Hallelujah. So izwi likaNkulunkulu liyasixwayisa ukuthi ke asisuke lapha. We need to stop ukuseva nokukhonza ama-goddess evagina bangcwele. Ngiyafisa ukuthi le message ingafinyelela kubo bonke abantu besilisa, ibathinte ngendlela uNkulunkulu afuna ngayo. Yes. Kukhona ofisa ukusho. Engingakusho nje ukuthi kudingeka ama-prayer warriors. Amen. Kudingeka those who will stand and pray. There was this one girl ngelilanga ngishera nami ukuthi uphupha engazi ukuthi kwakukhulekwa and abantu besilisa were repenting and confessing. I think icebo likaNkulunkulu leli egcineni, because you know mangabe kushaywa ihead with this some sort of disorder ukuthi ayibe captured head, as we know ukuthi umuntu wesilisa is the head and one distraction kumuntu wehead nomzimba nawo nje i-order kaNkulunkulu iyaphazamiseka. So usathane uthreatenisheka kakhulu. So the more enza lezi zinto ededela this kind of demons, ngempela if umuntu wesilisa engasipositionile engazange ukuthi icebo sukela kudala nje ukuthi icebo likaNkulunkulu lalithini ngaye, vele uzosithole i-victim yalama demon lawa and engaboni yena kwenye inkathi etshela ukuthi insizwa kanti sekunalo moyo in operation kuyena. So uthi lo wesifazane waphupha abantu besilisa they were repenting and confessing. So ihope yami yaba lapho ukuthi no, okay, kushuthi umthandazo kuyadingeka ukuthi siphushe more prayers. Ngoba ke nayi igrace kaNkulunkulu stand by ukuthi abantu bephenduka, abantu besilisa bebuyele ngempela ekudalweni kwabo uNkulunkulu ngendlela ene-order, ngoba their generation after born. Yes. Oh Jesus. Yes. Cha siyabonga kakhulu. We hope prophet ukuthi ke uNkulunkulu uzovusa ama-prayer warriors. Njengoba esendlusile lelizwi bangcwele, abantu abazovuka bakhuleke bangalali, bakhulekela abanxusela abantu bonke, ngoba lisho kanjalo izwi kaNkulunkulu kuma Ephesians chapter 6 verse 18 uthi ke praying at all times in the spirit, praying for everyone. Bangcwele engazi ukuthi singavuka ngoba lithi thina sesikholwayo lithi we are the light of the world. So ikhathi lezi kukhona abantu abangalazi iqiniso kodwa abazokwazi ukuthi badisene imimoya emibi ngenxa yalabo abavusiwe nabathathe irresponsibility yokukhuleka. So bangcwele sinxusa nje kubo bonke abakhulekayo ukuba ke sibakhulekise abantu besilise, ngoba leli demoni uma ngabe selibacapturishile liya operate, ngoba lesikhathi eqhubeka eseyolala nabanye abantu kanti yena ucaptured lapha ya esibelethweni saleli demoni bangcwele uspreada lo spirit oyovusa abanye ukuba nabo bangene kulezi ibeletho noma bangene kulama goddess baspread umoya. So ke bangcwele, we're not fighting against flesh and blood enemies but against evil spirit in the heavenly realms. So we need to take our weapons ethu and fight and stand against the darkness. Njoba kunabantu bangcwele abathwalayo, kunabantu ababoostayo ngama evil powers bangcwele, izinto lezi eziza kithina abantu bakaNkulunkulu ezizophazamisa abantu abangazi lutho, aba-vulnerable bayithole bewa ngendlela abangaze bacabanga ngayo. So kudingeka labo asebalamukelele izwi bavuke and pray even more powerfully. Siyabonga kakhulu prophet. Amen. Maningi ke ama messages bangcwele asazolandela since uNkulunkulu ezivusile, uNkulunkulu uyamsebenzisa kakhulu. This is just a short message nje
esindlulisa namhlanje. Yes. Maningi amanye ama-messages asazolandela a-prophetic eye opening, ngoba uyabona nje bangcwele namhlanje we talking about abantu besilisa beworshipa i-idol, abantu bengazi bengekho aware, ngoba apha not unless kuba khona umprofeti ozokhuluma izindaba zikaNkulunkulu phakathi kwabantu bangcwele, abantu they remain spiritual blind. So njengoba sekunama message, khona umuntu osezothinteka athi I can't, angikwazi vele, bese ngiyibonile lento ukuthi ayikho normal kumina, kodwa sengizwile ukuthi kune demon, nami ngiyabona kuyidemon, then we'll take a stand and fight bangcwele. So amanye ama messages ayeza ama eye opening ezwe nje kakhulu kubangcwele bonke, eze even ebandleni, ukuze sikwazi ukuba equipped, sikwazi ukuba simkhonze uNkulunkulu bangcwele singekho lukewarm enkosini, kodwa si hot. Amen. Amen. Khona amazwi ongawasho khona? Well, ukuthi ke sihlalele emkhulekweni bakunqolonga Yesu. That is the only thing, that is the only weapon manje esimi ngayo, asimile ngathi nangamandla ethu, but it's the only weapon. Prayer is the only weapon esimi ngayo, nanokuthi prayer ke yomama nayo very powerful, ukuthi omama nabo ama women of God ngempela to take a stand to such spirit, ama spirit ngempela achithekile ngalendlela. And I'm also privileged and humbled ukuthi uNkulunkulu angithembe ukudlulisa these kind of messages esizweni sakhe ebantwaneni bakhe. I'm like a vessel nje, so I'm very much humbled. Amen. Hallelujah. Amen. Siyabonga kakhulu, siyabonga bangcwele. We know that ke sila ku YouTube, we're not used to ke izinto zo YouTube bangcwele, niyakwazi ukwenziwayo khona, futhi ke i-interest yethu ayikho sekuthenini akube khona okukhandwayo ngo YouTube. Okubalekile nje ukuthi ke abantu bathola ama messages. Uma ubona ukuthi le message bangcwele i-fruitful, ingabasiza abantu, do share le message nabo, sihlangane sonke emkhulekweni, sivuse ibandla likaNkulunkulu elizokhuleka ngalesi sikhathi sokugcina, ngoba isikhathi esikusona siyisikhathi sokugcina. Amen. Hallelujah. Baba egameni lenkosi amakhosi ngoJesu Kristu, we thank you Lord. Baba siyabonga ukuthi message yakhe ithe yandlula uNkulunkulu ongcwele, ngoba izile kuthina nje kuphela ukuba singayigodla. Baba siyabonga le opportunity ukuba sikhulume Nkosi nesizwe sakho uNkulunkulu ongcwele, onendlebe uzwile. Baba sizocela ke amandla akho uwadedele, ngoba wena Nkosi uma ngabe wembula izinto ezifana nalezo, usuke wena uNkulunkulu ongcwele amandla akho suwadedelile ukuba ebe at work. My Father, izocela igazi lika Jesu lihambele, lichitheke, lidestroy yonke imimoya emibi uNkulunkulu ongcwele. Baba siyabonga naleli thuba Nkosi engcwele, in Jesus mighty name. Amen. Amen. Siyabonga kakhulu. Amen. Amen.